Thokozani, thokozani makhosi amakhulu nina ey'ndlondlo ey'nkulu. Ngizochaza udaba la ngenxa yabantu abagqilazwa izinto kodwa bengay'naki. Ikanje indaba, uyabona uma uzogqilazwa izinto kuqala, mhlampe asithi futhi asingayibizi sithi mhlampe, asibeke kanje, asithi uzogqilazwa yinto oyiphuphile, uphuphe ugogo noma uphuphe umkhulu noma uphuphe iy'dalwa nje zakini. Ikanje nalo lolu daba. Uyabona uma uphuphe iy'dalwa zizonke, lokho kuqonde ukuthi iy'dalwa ezizodwa, kodwa uma uzophupha ugogo, umkhulu, kodwa uma uzophupha ugogo yedwa eish emaphuphweni amaningi kuvela ugogo, kusho ukuthi wena muntu ugogo. Awuyena umkhulu, ugogo. Kodwa uma uzophupha ugogo nomkhulu, kuthiwa mese kuhlanganiswa unamakhehla nogogo, kubizwa mase kuhlanganisiwe ngoba le nto lena ikanje, uzophupha iphupho ulizibe, uphinde uphuphe same thing kade uyiphuphile ulizibe. Ukuziba kwakho ufuyile imfuyo, inkomo, mhlawumbe inkomo, mhlawumbe imbuzi. Oqale bey'hlabele inkomo eyodwa nje. Uma ungafuyanga lutho athola ukuthi nje mhlampe kwenye indawo, mhlampe umakoti wakho nishadile, kodwa aninabantwana. Njalo kancane kancane niyaphuphumala, kuyaphuphumala. Ithi ngani? Kuhanjelwe namaphupho akho lawa ukuthi wena amaphupho akho wena wa-understand ukuthi aqonde ukuthini. Uyazi ungaliphupha usesigodlweni, ungayiphupha usey'baneni ezinhle, ungayiphupha usukogogo abaningi, kodwa unga-understand ukuthi le nto ela phambi kwakho ekuthiwa wukhamba oluphehliwe olukhihlisa iy'gwebu luyini. Ithi kuchazeleke, ukhamba lwedlozi lelo. Ukhamba lwedlozi suke kuwubizo obizelwe edlozini ngalo. Uzophupha izinto ezasesigodlweni straight. Suke kuzinto obizelwa kulona ubizo lwakho. Yazi ingane iyakhula, asithi nami izayoni, izayoni kakhulukazi enikezana idlozi ngoba abasindisiwe vele beshaya indiva nje. Yabona nje uma ngagxila kulaba abasindisiwe, bangangitshela ukuthi ngiyathatha, thatha angithathi-ke. Yebo, siyavuma iy'nyanga zibekwa kabi ngamabala ezinye zazo ezingakaze ziludle ubende. Ithi siyibeke kanjena-ke thina, yabona ingane uma ikhula isezayoni yagqoka iyembe elimhlophe, ijazi elimhlophe, yashaya isitimu phakathi, yasuka ejazini elimhlophe yathi blue, yasuka ejazini eli-blue yathi green, sekuwukuphetha kwalo lelo. Ngoba lapho igijima istika, uma kuthiwa empophomeni iyona ekhuleka ukudlula abantu abadala. Asithi ngobani? Kunesiphiwo sesithunywa esingafika kodwa leso sithunywa ayibuzi ukuthi usitholephi. Khona isithunywa esasemazulwini, khona isithunywa sasentabeni, khona isithunywa sempophoma, khona isithunywa seziziba. Iy'thunywa ziwu-four, ezinye angizazi-ke ezinye zazo, kodwa le nto le ifike ihlanganise kanje. Kuhamba kuhambe kube nento ingane ikutshela yona ithi mama, baba, ngiphuphe ingane, I mean ngiphuphe ugogo ozala wena baba, athi nasi isikhwama mzukulu, nawu umsebenzi wedlozi mzukulu, thatha mzukulu, owakho mzukulu, siboleka wena ngoba sifuna ukukusiza mzukulu. Kodwa nonke lokho nina bazali niyinqande ingane, ningayinqandi inobizo, ningayinqandi please, please ningayinqandi. Ubizo, ubizo ngeke niyinqande, alihlehli liya phambili.